Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusetheni esintu. Amafasha bahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isiza kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbu laTshatshatsha uTshatshatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Angihambi ke ngedwa namuhla, ngihamba nobaba uNhlanzi. Baba manje. Ngiyabingelela baba uNhlanzi. Siyabingelela kakhulu mfasha. Niyaphila kodwa? Hayi siyaphila. Hawu ngithe ake ngiphinde ngimemeze baba uNhlanzi. Siyathokoza. Ya, ikakhulukazi ngaso sonke isikhathi uma kukhona izinto ezintsha eziwusizo, kungabe izihloko esizokhuluma ngazo. Yebo. Njenganabantu abahweba ngemikhiqizo elekelela abantu. Uma kukhona emisha, isicelo sami ngiyabonga ukuthi sihlala ngaso sonke isikhathi samukelekile ukuthi nokwazi ukufika kwempunga yesintu nizobavezela abantu okungabasiza ngoba phela inkinga ziningi bakuNhlanzi sibhekene nazo. Futhi imbanjwa kulomhlaba ngazi kusinda nongathwele. Kusinda nongathwele. Kusinda nongathwele ukuphela nje ukuthi lokho sizama ukusilekelela ababukeli nabalandeli balolu hlelo ukuthi bahlale bephila ngoba siyabadinga bephilile manje. Kunjalo. Sidinga bephila. Ya, mhlambe ngaphambi kokuba bakuNhlanzi singene kulomkhiqizo omusha. Yebo. Ake sikhumbuze umbukelo omusha ukuthi makukhulunywa ngoba bakuNhlanzi kukhulunywa ngobani ukuze uma ethatha isinqumo sokuthenga lo mkhiqizo athenge into ayiqondayo ukuthi isuka kubani. Cha, ngiyathokoza manje, ngithokoza kakhulu igama umbuso ngashembe. Umsebenzi engiwenza nje kulolu hlelo ngaphambilini ngiqhakambisa kakhulu umuntu ohlala kakhulu ngokukhuleka. Siyathandaza silekelela abantu manje emanzini, empophomeni, olwandle njalo njalo. Phinde futhi kube umuntu okakhulazi othengisa iziwasho ezihlukahlukene ezamathongo, iziwasho samathongo, samathunzi, senhlanhla, esothando, imimoya emibi, ziningi iwasho ezenzayo. Kakhulazi engikwenza yilo kunensipho ziyatholakala kodwa ngikakhulazi iziwasho nokuthi lekelela abantu ngomthandazo bayise emanzini njalo njalo. Wona umsebenzi engikwenza kakhulu, sisebenza ngokuthandaza. Mbukelo wempunga yesintu TV ngiyafisa mina ukuthi abelaphi bendabuko abaphila kule nkathi yanamuhla. Yeah. Sike sibabonge futhi sibabongele. Yeah. Ngokuthi bayakwazi ukuthi amakhambi esintu babe nendlela abawaguqula ngayo ahambisane nenkathi esikuyo yanamuhla. Yeah. Wezwa lona? Yeah. Isintu kuphela mbukelo wempunga yesintu ongeke usiguqule. Yeah. Ngoba isintu siyimvelo. Yebo namakhambi ayimvelo. Yeah. Kodwa amakhambi uyakwazi ukuthi wadidiyele ngezinto ezithile. Uthatha amakhambi wafaka ensitheni. Yeah. Ikhambi lenze leyo nto. Yeah, siyakwazi. Insipho mawugeza. Yeah, siyakwazi ukwenza. Wawusho nje mbukelo wempunga yesintu ukuthi ngoba khona ikhandlela elokwazi ukuthi likuxhumanise nabantu abadala. Ikhandlela elokwazi ukuthi libambele impela. Yeah. Hey bakuNhlanzi ake ngingakhulumi kakhulu. Ngibona la ikhandlela bakuNhlanzi. Yeah. Ulithengile noma? Hayi sisuse phansi kade. Sisusa phansi kade sibhizi ngalo nje. Lesikhashana nje ubhizi ngalo. Kusuke nje kusahlakazekile. Bese ke sikuhlanganisa bese kuphuma ikhandlela lokuphahla. Lokuxhumanisa wena nemimoya noma abantu abadala bakini. Sisusa phansi manje. Le khandlela bakuNhlanzi lisebenza kanjani le khandlela? Ngiyabona ukuthi la kukhona izinto ezilona alifani namanye amakhandlela esiwasebenzisa. Mhlambe le khandlela leli bakuNhlanzi lihluke ngani kunamanye amakhandlela abantu abawasebenzisayo uma bephahla.
leli lona yini lelihluke ngayo kakhulu umbuzo omuhle kakhulu mbani ngiyathokoza futhi ngalo mbuzo leli liqondene ngqo nokuphahla linezinto ezisetshenziswa abantu mebephahla ezisemaceleni ngumeke nje izinto ezikhona njengala njengempepho khona phakathi phinde ikhona futhi izinto ezifana nemikhiqizo khona phakathi njengey'nefu sikhona phakathi nokunye nje kokuphahla okuhlukahlukene kukhona ekhandeleni phakathi sisenzela kakhulu abantu bathola ukuthi wona mbanjwa imisamo yabo ayimihle mhlawumbe impepho ekhaya ishiso sasiba nombono ukuthi asakhe yibani kube yikhandlela esolenza nje ukuthi umuntu akwazi ukuthi mekhuluma kulona ukhandlela akwazi ukuxhumana nemindeni yakhe engasekho ukuze kukwazi ukuthi impilo iqhubeke sinawo nje ibane ehlukahlukene ukuphamisa isithunywa likakhulukazi leliphuzi mafuna ukuphamisa isithunywa lona sisebenza lokuphamisa kakhulu isithunywa sakho mawuhlala ngokuthandaza bese ukuthi leli kakhulukazi mafuna ukukhuluma kakhulukazi leli limbalabala le mafuna ukukhuluma kakhulukazi nemindeni yakhe engasekho namathongo akho lona lisebenza kakhulu le ikhandlela nalo futhi lokuphahla uyakwazi ukuthi ukhanyise leli yelo naleli omabili akulelela kakhulu akuxhumanise nabantu abadala abangasekho siwakhele lokwakhulukazi omunye umuntu wabonhlanzi uzothi ngiyamuzwa wabonhlanzi ukuthi uthi lekhandlela lithakwe ngempepho mhlambe thina ekhaya sesaba nenkinga wathi impepho asingasayishisi kungabe mhlambe masisebenza lekhandlela elithakwe ngempepho ngeke mhlambe ibe khona inkinga thina sisavala empepheni umbuzo omuhle kakhulu mba futhi sithe masiqala sakha amakhandlela siwakhela izimo ezinjengalezo ayikho nancane inkinga ezoba khona ngoba usuke sekuyinto esihlanganiswe nezinye izinto zezithunywa kuyinto engeke kulimaze kakhulu namathongo akho le ngoba kuyinto sisihlanze nezinto zasentshonalanga ukuthi ke ukwazi ukuxhumana nemindeni yakini yona isafana nempepho nje iyodwa kodwa iyimpepho esithe ukuthakwa ngezinto ezinhle kakhulu ezihlanganisa nezithunywa futhi ezingeke zixabanise nemindeni yakini engasekho saze sibone ukuthi ke asenze isibani senzela ukuthi uma unenkinga yempepho kodwa la ungakwazi ukucasha ngoba isibani ikhandlela kunezinto nje ezinhle eziphakathi ekhandeleni ezixhumanisa namathongo akho angiboni ukuthi ngayinkinga le nencane cha akho nkinga asibonge kakhulu babunhlanzi ngalomkhiqizo osilethela wona cha impela mne wethu lekhandlela nami ngiyawathanda impela hayi uzolithola mathatha nawo balekile babunhlanzi nawo ukulikhanyisa sike silizwe ngoba phela uyabona ayikho into ebaluleke njengokuxhumana nabantu abadala uyabona ayikho into ebaluleke njengazosala nje kuwena lelo umuntu mhlawumbe melifuna babunhlanzi wenza njani omunye mhlawumbe uzofuna ukwazi intengo intengo ke siyikhuluma eceleni bambanjwa sikhuluma eceleni ayatholakala wona sekhona kodwa futhi awalimazi kakhulu ephaketheni ngoba awuwakhanyisi nomnini akhona la esizowenza kukhanyisa mhlawumbe izithandana la afana noma kulolu usuku lwezithandana imbalabala kodwa la kakhulukazi munenkinga ekhaya noma kakhulukazi ke futhi leli liphinde lisize ekutheni nambanjwa uma uhlushwa imimoya emibi ungenazo into zokushumisa akwazi ukulikhanyisa nje endlini mhlawumbe uhlushwa imimoya emibi ingane ziyacindezeleka akulaleki kahle ebusuku namaphupho amahamba akufikelayo naleli lelo alikwazi futhi kulezi njani ukulikhanyisa iy'bani ezenza lokho asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesintu ngothi ukubukela umfanekiso oqoshiwe inombolo lezo lokuzibona zivele screen nezakho babunhlanzi uma kuukuthi lamakhandlela uyawadinga uzomthinta kuzona inombolo uzokuthi atholakala kuphi nakhona lemphelandaba uzowashiya babunhlanzi amakhandlela ukuze maniwadinga nikwazi ukuthi niwathole siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga